Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ela sahluleka ukuzibamba nami ngazithola sengibakathi ubumnandi besikhashana bushintshe ikusasa lethu. Sahluleka ukuzibamba nami ngazithola sengibakathi ubumnandi bomzuzu bushintshe ikusasa lethu. Uthandeka ukhethile idlala ngayo imizwa yo umjida futhi kuyohlala kumjida. Simangele umithile ngimtshela sekadedile uthola incosi yomjida ifana netime layo. Engakho konke kusemandleni mina ngizokondla ngizokuthanda mangabe vele uyincosi yami ngane yami akulona ibhanji uyingane yami akulona ibhanji wena uyingane yami akulona ibhanji uyingane yami akulona ibhanji wena uyingane yami akulona ibhanji uyingane yami akulona ibhanji wena uyingane yami akulona ibhanji uyingane yami akulona ibhanji wena uyingane yami akulona ibhanji uyingane yami akulona ibhanji. Ngasike saganga kabi manje sekhona umntwana ntombo ufana nami awumntwana munilo okula mfana wami kulube ndoda ube mdala ufane nami. Amauthi amaya engabaza athi ngibethipa kodwa manje mbambe ngesandla thokoza idlozi lami manje ngithembeba thembolo vidlozi lami noma ngithembe ngikuzwa ngaphakathi kwami wena mokhuluma izuba uzohlala ujabulile uzohlala uthokozile enhlizweni yakho kodwa mokhuluma izuba uzohlala ujabulile uzohlala uthokozile enhlizweni yakho.